Mini Sabatha ebenhle babangcwele. Sizovula ngehlabelelo 110 inkosi yosiphana kwebandla. Izulu lina
Amen. Yes, sir. Isihloko salenkonzo sithi udumo malube kuyo owenza izulu nomhlaba. Amen. Le nkulumo ethi udumo alube kuyo owenza izulu nomhlaba ayisona isisho kodwa imfundiso eyafundiswa ngubaba mkhulu ukuthi kukho konke esikwenzayo kufanele udumo silibuyisele kumenzi wezulu nomhlaba. Ekseni ngikhulumile kancane ukuthi kubalulekile ukuthi uma ulapha ukuzifuna ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ube phakathi kwethu. Wazi ukuthi wafika nini wafikela ukuzokwenza. Ngasho ukuthi nami njengoba ngiphambi kwenu kufanele ngaso sonke isikhathi ngikhumbule ukuthi ngathuka nokuthi ke uma ngathuka ngathunyelwa ngathi noma kuyezwa ngathunyelwa ngithunyelwa njengoba silapha ngathuka. Uma ke umuntu ethunyiwe kufanele enze lokho okuthunyiwe. Ngathunywa nguShembe, ngathunywa ngubaba Ilanga. Amen. Wathi uShembe angimvusele angakhe ibandla likaJehova, angimakhele ibandla likaJehova. Amen. Ngamanye amazwi uma ethi uShembe ngakhela ibandla likaJehova uchaza ukuthi leli bandla olakhaya lizocontrolwa yini. Akashongo nje ukuthi yakha ibandla likaJehova, wathi ngakhela ibandla likaJehova. Usho ukuthi leli bandla likaJehova lizocontrolwa yini, lizohamba ngendlela efunwa yini ngelami. Kodwa mina ngilakhela uJehova. Kodwa ngenxa yokuthi mina sengisemoyeni angisakwazi ukuthi ngibonakale, wena hamba ungakhele ibandla likaJehova. Wayesethi ke uShembe kuleli bandla uyofundisa abantu bonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ufundisa abantu bonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Kodwa efundiseni kwakho abantu bonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, uthathele ezimfundisweni zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha. Lokho kuthiwa ama-terms of reference. Amen. Ukuthi efundiseni kwakho uyothatha izimfundiso zomprofeti efundisa amaNazaretha ewafundisa
ngoJehova. So ama terms of reference akuleli ibandla ongafanele ukuthi siphume kuwo. Ukuthi ngaso sonke isikhathi sifundisa ngoJehova. Kodwa sifundisa ngoJehova njena sithathela ekhenini ubaba mkhulu amaNazaretha uwafundiseni ngoJehova. Amen. Sesifundisile cishe iminyaka manje ilishumi. Sibamba lapha nalapha sihlanganisa le ndaba lena kaJehova. Manje sekuyisikhathi sokuthi le ndaba kaJehova sianalyze kahle ukuze abantu bonke beyazi. Sengizogcila kakhulu eBhayibhelini. Sizogcila kakhulu ezigamekweni zikaJehova ngenkathi esemhlabeni ekubantu. Kufanele ukuthi kusukela intshumayelo yethu izosukela kuAbraham ize ku-Isaac ize kuJakobe ize kuJosefa ize kubantwana bakwa-Israyeli beseGibhithe ize kuMose ize kuJoshua ihambe ize ifike kuSamson ibathinte bonke abantu uJehova owadila nabo ngqo. Bese futhi kulokho sibheka ukuthi uJehova ngenkathi ephakathi kwabantu yini nani oyenzile. Lento uJehova oyenzile ungayiqhathanisa yini nanoma imuphi uNkulunkulu. Sibone ukuthi thina njengoba silapha zonke lezinto uJehova owazenza kubantwana bakwaIsrayeli angeke yini azenze kithi. Siyobona ngani ukuthi lo uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu wakwaIsrayeli. NgineBhayibheli la. Leli Bhayibheli i-2020 version. Angazi noma bakhona yini asebenalo i-2020 version yeBhayibheli isiZulu. Mina ngasheshe ngalithola angazi noma laselidayisa yini kodwa ngalithola lapho kwathiwa khona amaBhayibheli. Bangipha loyo. Leli Bhayibheli to me is the best uma Bhayibheli akhona. Noma kukhona lapho engingavumelani khona nakho kodwa in terms of reading it, in terms of easy reading it, ilona elicacisa kahle kunamanye ama versions le 2020 version. Kodwa into engiyithole inhle kakhulu kuleli Bhayibheli ukuthi line index. I-index i-chapter ilokhuza i-chapter ne-chapter kodwa yonke ilokhuza zakhona oGenesis nobani zinama index. Le index yenza ukuthi kube lula ukuthi uwazi ukuthi ufuna ukuba ufunde ngani. Ileyo nto enhle kuleli Bhayibheli. Uma nje ngase nginivulele nampa abahluli. I-index yakhona ithi uJuda uhola abakwaIsrael page 1 to 2. Abehluleli bakwaIsrael page 3 to 5.
uGideon nabakwaMidiyani page 68 izeyophela izahluko zichaza kanje. So uyashesha ukuthi uyithole into oyifundayo kulo. Ngilitholeke ukuthi leli iBhayibheli uma selikhona ezitolo kofanele ukuthi onke amaNazaretha kaNkulunkulu ebe nazo. Amen. Ngizohamba ngiye le adayisa khona uma engakababikho ezitolo kodwa abakhona lapho. Angazi noma angaka noma ahlukile yini ngoba leli cishe liphambili liyabiza. Kodwa le iversion 2020 i-edition 2020 yaleli iBhayibheli iyona engizofuna ukuthi sisebenzise ngoba ngifuna ukuthi kusukela manje sibe very clear ngendaba kaNkulunkulu. Even ukukhathalisa sibe very clear ngakho ngoba ngithena anginakho ungabaza ukuthi uNkulunkulu wangithuka. Ngakho-ke anginaso isizathu sokwesaba ukuthi lokhu owakwenza koMose engakwenza nala. Amen. Anginakho ukwesaba kulokho. Engikwesabayo ukuthi nina nizoqina kanjani. Nina, how convinced are you ukuthi lo nkulunkulu ophakathi kwethu ilo nkulunkulu owayekwa-Israyeli? Ngoba uma lo nkulunkulu ophakathi kwethu ewunkulunkulu owayekwa-Israyeli, kusho ukuthi kufanele sihambe ngendlela lo nkulunkulu wakwa-Israyeli owathi kaphandle ngayo. Asikwazi ukuphuma kuyo uma sifuna ukuthi lo nkulunkulu owakwa-Israyeli ebonakale kithi. Akazi ukubonakala nje ngemangaliso kuphela, kodwa ufanele ukuthi yonke into owayisho kubantwana bakwa-Israyeli ibe yi-continuation la, ibe yinto eqhubekayo la. Ngiyafisa ukuthi ngicacise ukuthi le nkolo kaJehova inesivumelwano phakathi kwaJehova nabantwana bakwa-Israyeli. Okokuqala, abantwana bakwa-Israyeli babeseGibhithe. Uma beseGibhithe bahlushwa kakhulu, kodwa babewazi umlando woyise noma wokhokho babo. Babewazi umlando kaAbraham, babewazi umlando wokhokho wabo uJakobe ngoba kwasekukhokho wabo uJakobe ngaleso sikhathi. So bekwazi ukuthi uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaki unje wakhuluma kanje. Babewazi lo mlando noma basebeseqinisweni. Kodwa bathe mangabe sebehlupheka base bembiza lo nkulunkulu bathi uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe yehla uzosiza. Ikhona uJehova ngenkathi ehlangana noMose wathi uma bebuza ukuthi imuphi lo nkulunkulu oza nayo uyobatshela ukuthi uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Amen. Ngoba wayazi uNkulunkulu ukuthi uma echaza kanjalo bazokwazi ukuthi lo nkulunkulu ofika noMose uNkulunkulu wakithi, uNkulunkulu owaziveza koAbraham, uNkulunkulu owaziveza koIsaka,
uNkulunkulu owaziveza ukhokho wethu uJakobe. Uthi-ke uNkulunkulu, ngikuzwile ukukhala kwenu, ngikubonile ukuhlupheka kwenu, ngehlile ezulwini ukuba ngizonikhulula kulolu sisi enikulona. Nangampela uNkulunkulu ukubakhulula kuFaro, waletha izinhlupheko eziwu-10 ezahlukahlukene elwa noFaro ukuthi akabakhulule abantu bakhe ebugqilini. Eziwu-10 zonke eziwu-9 zehluleka, zazinzima, kodwa ngenxa yobukhuni benhliziyo kaFaro akazange waze wavuma. Kodwa uFaro waze wavuma ukuba abantwana bakwa-Israyeli behambe, ngokuba uJehova ebulale onke amazibulo aseGibhithe, onke. Wabulala ngisho aweyimbuzi noma naweyinkomo, nawo abantu bonke nje abantu, ingane yakho yezibulo yafa. NoFaro indodana yakhe yokuqala yafa. Futhi lento hayi ukuthi yenzeka ensukwini eziningi, yenzeka yonke ngosuku mhlawumbe obodwa. Kwavele nje yonke into eyizibulo eGibhithe yafa. Kwase balukhuni uFaro, kwatholakala ukuthi akasakwazi ukuresista lokho. Wayesebavumela ukuba behambe. Base bephuma behamba. Kodwa bathe besendleleni yabuya lenhliziyo embi yokuthi kodwa ngibavumeleleni behambe. Wayesekhipha impi yakhe ukuthi ibalandele, ibafice endleleni, ibanqobe, ibabuyise eGibhithe. Abantwana bakwa-Israyeli bahamba, bathi sebebhekene nolwandle, kwatholakala ukuthi impi kaFaro iyeza ngemuva. Kwase kusho ukuthi abakwazi ukuthi bengene olwandle, futhi abakwazi ukuthi bebuyele empini kaFaro. Kodwa ngoba babehamba noNkulunkulu, uNkulunkulu wayesetshela uMose ukuthi thatha induku le ushaye ngayo ulwandle. Nangampela uMose wayithatha induku washaya ulwandle, lwavuleka phakathi. Ngendlela olwavuleka ngalo phakathi kwavela umhlabathi. Base behamba bonke emhlabathini. Amanzi olwandle abamakhulu ngapha, kwavuleka indlela yabantu abawu-2 miliyoni bahamba phakathi. Amen. Baze bayophuma ngayo. Singuthi kuvulekile indlela, namabutho kaFaro angena ngoba phela kwakuyise kwase kwindlela. Kodwa ahamba phakathi, kwathi ma abantwana bakwa-Israyeli sebephumile ngaphandle ngoba babe ngaphambili, onke amanzi abuya, bafa bonke. Ney'nqola namahashi konke kwavele kwaphela konke olwandle. Isigameko leso esikhulu esasibonisa amandla kaJehova ukuthi akanabhekana nomuntu. IBhayibheli lisitshela ukuthi bathi mase bephumile ngaphandle basina kakhulu bejabula. uMiriam udadewabo kaMose kuthiwa wasina. Ikhona isihlabelelo esibhaliwe eBhayibhelini lapho uma ulokhuza uMiriam owayesihlabelela esina
ebonga uNkulunkulu wawuyise, ebonga uJehova. Amen. Enye into enkulu uJehova owayenza, wakhipha ingilosi, wathi le ngilosi iyona ezohamba phambi kwabo, iyona ezobe ikhuluma nabo, ibatshela yonke into. Wayesethi nilalele lokho ekushoyo nikwenze. Wayesekhipha ifu, leli ifu leli elalihamba nabo imini yonke. Ngaleli ifu babevikeleka kunoma ekushiseni obabe ngase behlangane nabo. Izwe leGibhithe lasePalestine liyashisa, kodwa leli ifu lalenza ukuthi bengakutholi ukushisa. Ebusuku wakhipha umlilo, lo mlilo lona wawuhamba nabo. Ngalomlilo noma sekusebusuku kumnyama, kodwa bona babekwazi ukuthi behambe ebusuku. Ubusuku kubo kufana nemini. Ngaphandle kwalokho uJehova wabondla ekuhambeni kwabo, waletha ukudla okuvela ezulwini okwakubizwa kuthiwa imana. Lokhu kudla kwakuye kuthi mase kuntambama sebezolala wehle lokhu kudla okwakuba inyama, kodwa eyayibizwa kuthiwa imana ivela ezulwini. Ekseni bethola ibreakfast. Le breakfast lena ibizwa kuthiwa isinkwa semihla ngemihla, ngoba kwakuyi breakfast ababeyidla zonke izinsuku abaze balamba. Lokhu kudla okuvela ezulwini bakuthola iminyaka engamashumi 4 besendleleni behamba, babengalimi. Kuphela into ababenza ukufuya ngoba bahamba nemfuyo yayiningi, kodwa babengalimi. Babephila ngenyama yemfuyo bese bephila ngalokhu kudla lokhu abakunikeza uJehova. Lapha endleleni bephila njengoba siphila nje, beganwa, bezala abantwana. Nalabo abantwana abazalwayo uNkulunkulu ebondle. Njengoba baphuma eGibhithe, eKhenani lapha babeya khona, kulaba baphuma eGibhithe akakho wafika khona. Kwathi befika eGibhithe base bafa bonke, kodwa sekuyinzalo, sekuyilaba abazalwe endleleni, ngoba bahamba iminyaka engamashumi 4 ehamba noNkulunkulu. Manje na-ke ngizama ukuba ngininikeze isithombe esihle sokuthi lento esiyona isukelaphi, ihamba kanjani. Kodwa okukhulu kunakho konke, besendleleni uNkulunkulu wayesehla ezulwini, ehla wabonwa yibo bonke abantu. Kanti ekuqaleni wayesuke ebonwa uMose kuphela, kodwa ngalolo suku wabonwa yibo bonke abantu ngoba wehlela entabeni yaseSinayi. Kwathiwa abantu abazile izinsuku 3 before kufike uNkulunkulu. Uma ngabe sebesentabeni yaseSinayi esehla uNkulunkulu, wayesebanikeza inkolo yakhe ehlukile enkolweni abaqhamuka kuyo, ehlukile kuyo zonke izinkolo
zabantu izizwe ezazi ababezohamba behlangane nazo, wabanikeza inkolo yakhe. Into esizogxila kuyo inkolo yakhe, ukuthi inkolo yakhe imi kanjani. Into esizogxila kuyo amandla akhe, ukuthi amandla akhe ami kanjani, nokuthi sigcina kanjani lenkolo eyalethwa entabeni yaseSinayi, sivuselela kanjani, nanokuthi uma sesivuselele uNkulunkulu uzokwenza ukuthi lezi zimangaliso owazenza bantwana bakwaIsrayeli ezenze nakithi. Zikhona imangaliso sesike sayibona. Okokuqala nje ukuba nengilosi ihambe nathi siyibone isimangaliso leso esingekho emhlabeni esagcina kubantwana bakwaIsrayeli. Asikaze sibe khona emhlabeni, sagcina kubantwana bakwaIsrayeli. Okwesibili, ziningi izinto esizifundiswe ingilosi ezisizile. Kodwa more than anything, kuthe noma sefika isifo i-coronavirus, ingilosi yasifundisa ukuthi kufanele sisivike kanjani, sakwazi ukuthi sisivike sangasithinta. Isimangaliso leso. Kodwa isimangaliso esisaziyo thina umhlaba ongakasazi. Kodwa sizothi mangabe siqhubeka nokufunda, sithole ukuthi lezi mangaliso zikaJehova zayithinta kanjani ezinye izizwe, nanokuthi zaqedwa yini kanjani, ngoba yaphela lenkolo kaJehova, yaqedwa yini kanjani. Ngiyafisa-ke ukuthi ngichaze lokhu. Ngizokhuluma ngesivumelwane sokhokho bethu noJehova ngokugcina izimiso nomthetho kaJehova. Ngoba kufanele sazi ukuthi lento yokugcina umthetho isukela kuphi, nokuthi inesindo esingakanani empilweni yethu. Ngoba ngaphandle kokugcina umthetho kaJehova we are nowhere. Ukugcina umthetho kaJehova kukiye wenkolo yethu. And yikhona-ke kubalulekile ukuthi from the beginning siqale sitshengise ukuthi lo mthetho kaJehova waqala kuphi, uqala kanjani. Uma uzofunda incwadi ka-Exodus 24 verse 5 to 8, kodwa mina ngifunda kule new version engikhuluma ngayo ka-2020. Wathuma izinsizwa zakwa-Israyeli zanikela ngeminikelo yokushiswa, zahlabela uJehova amaduna ukuba abe imihlatshelo yokuthula. uMose wathatha ingxenye yegazi walithela ezitsheni, kwathi enye wafafaza ngayo i-altare. uMose wathatha ingxenye yegazi emva kokuba sekwenziwe umhlatshelo, wawuthela ezitsheni, enye ingxenye wayifaka kwi-altare. I-altare indawo efana nale nhlelo engimi kuyona, yona altare. Yonke iminikelo yayenziwa kwi-altare, noma kushisa impepho ushiselwe ku-altare. So elinye igazi walithela ey'tsheni, kwase kuthi elinye walifafaza kwi-altare. Lento kufanele niyazi njengoba niyazi
wayesethatha incwadi yesivumelwane wayifunda belalele abantu bonke bathi konke uJehova akukhulumile sokwenza sizobuhlonipha. That is the key. Konke wayifunda incwadi yomthetho, wayifunda phambi kwabo. Base bethi bona konke uJehova akukhulumile sizokwenza sizokuhlonipha. UMose wathatha igazi wafafaza ngalo abantu, wathi bhekani leli gazi uJehova asenze nani leli gazi uJehova asenze nani ngawo wonke lawa mazwi. Ngamanye amazwi leli gazi elafakwa abachelwa ngalo lalisivumelwano sokuthi konke uJehova okukhulumile siyokwenza. Manje ke konke uJehova akukhulumile siyokwenza. That is a contract. Yabona i-contract ufike ibhalwe phansi bese ufundelwa yona. Bese ubuzwa ukuthi ukuzwile konke okuyi-contract bese uthi yes, bese bethi sayina, bese uyasayina. Thina sasayina uNkulunkulu ukuthi konke osenzela khona siyokwenza. Sakusayina lokho phansi. Kwaba isivumelwane, kwahlatshwa inkomo isachelwa ngegazi lesi sivumelwano. Manje ke njengoba silapha we are bound ileso sivumelwano esenziwa uJehova nokhokho bethu ukuthi siyoyigcina imithetho kaJehova. uJehova ke abantwana bakwaIsrayeli wabenzela izinto eziningi ezisimangaliso. Njengoba ngisho nje ngithi abantwana bakwaIsrayeli bahamba iminyaka engamashumi 4 bengalimi bethola ukudla okuvela ezulwini. Ngisho ukufa izingane zabo beganwe endleleni bezale izingane zodlophu uNkulunkulu. Kodwa yena ecele into eyodwa ukuthi lokho engikushoyo niyokwenza. uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli ma uthi uyafunda lapha izinto ayebenzela zona ziyamangalisa. Wayebenesivumelwane nokhokho babo Abraham ukuthi uzobanikeza izwe laseKhenani. uJehova wakubeka kubo ukuthi noma kuphi lapha enihamba khona lelozwe lobe sekuyizwe leli. Esho izwe lezinye izizwe. Wathi kodwa noma phi lapho enobe nihamba khona sekoba izwe leli. Napho uyakhuluma la uJoshua 1:1-9. Yonke indawo lapho nibeka khona unyawo lwenu leyo ndawo ngoninika yona. Ngiyakuzwa lokho. Yonke nje indawo lapho manje hamba lapho enodlula khona leyo ndawo leyo ngoninika yona. Akubabikho umuntu oyoma phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho njengoba nganginaye uMose. Ngiyakuba nawe kanjalo, angikubuyeka futhi angikukushiya. uNkulunkulu ke manje wayesekhuluma noJoshua sebezofika eKhenani.
ukuthi yonke indawo lapha abahamba khona uyobe uJehova enawo. Qina uma isibindi ngokuba nguwena oyokwenza laba bantu badle izwe engafunga koyisemkhulu ukubanika lona. Can you imagine that? uNkulunkulu wafunga koyisemkhulu ukuthi leli izwe ngolinikeza nina ngoba ningabantwana bami. Qina kuphela uqaphele ukwenza njengokomthetho wonke inceku yami uMose akuyala ngawo. Ungachezuki nakancane kuwo ukuze ube nempumelelo noma kuphi lapho uya khona. Ekseni ngeke ngakhuluma ukuthi ngifanisa noJoshua. Leli bandla ngilifanisa nebandla nesikhathi sikaJoshua. Kanjani? uNkulunkulu wakha ibandla ngoMose. Wahamba. Uthema uMose esehamba emhlabeni. uNkulunkulu wayesekhetha uJoshua. uJoshua kwakumntwana nje okholiwe kodwa hayi ukuthi wayumfowabo kaMose noma wayindodana kaMose. uMose wayenayo amadodana kodwa uNkulunkulu wakhetha uJoshua. Wathi ngikhetha uJoshua. Kuleli bandla uNkulunkulu wakhetha uShembe. uShembe owaletha lokhu kukholwa la eSouth Africa. Uma esemkhethile uShembe wahamba uShembe. Wahamba emhlabeni. Kancane kwaphela uNazaretha lokhu okwafike noShembe. Namhlanje usekhethe thina. Mina angisiyena wakwaShembe. Angisiyona ingane yakwaShembe. Angisiyona indodana yakwaShembe. Kodwa ubaba ilanga ufike wasikhetha. Kodwa uma esikhetha uthi hamba ngendlela yomprofeti. Amen. Njengoba uNkulunkulu eshilo kuJoshua ukuthi hamba ngendlela yenceku yami uMose. Ungasuki kuyo. So iyafana lento yokuthi ethi uNkulunkulu kuJoshua hamba ngendlela kaMose. Ulandele imithetho kaMose. Kodwa namhlanje na uShembe ufike wathi ubaba ilanga hamba ngendlela kababa mkhulu. Ulandele konke okufundiswa ubaba mkhulu. Uthi ke le ncwadi yomthetho ayikusuka emlonyeni wakho. Uyakuzindla ngayo imini nobusuku ukuze uqikelele ukwenza njengapho konke okulotshiwe kuyo. Ngokwenze njalo uyokwenza indlela ube nenqubekela phambili. Njengoba ngisho nje ngithi into ebalekile manje ukuthi silandele umthetho kaNkulunkulu njengoba siyufundiswe uShembe. Singasuki kuwo. Manje ngifuna ukuthi nazi lokho. Kufike emva kwabo bonke abaprofeti bakwa-Israyeli. Kwahamba ukukholwa kwaphela kwa-Israyeli. Phela nje bangababili. Kwathatha almost 2000 years ukukholwa lokhu kaJehova kungekho. And kuza isikhathi lapho esizokuanalyze khona ukuthi kuphele kanjani lokhu kukholwa kukaJehova okwakwa-Israyeli. Kuphele kanjani?
uma sesikwenzile lokho bese sibuka ukuthi uShembe ukuvuse kanjani. Kade ngifunda ekseni endabeni kaJoshua ukuthi bathi abantwana bakwaIsrayeli sebezowela sebeseJordan, wathi uNkulunkulu uJoshua thatha amadoda awu-12 eyodwa imele isizwe sayo, bese befike bebeka amatshe lapha eJordan. Kothi mangabe umphongolo wesivumelwane uwela iJordan, iJordan kwakuwumfula omkhulu noma angazi noma namanje usemkhulwini, kodwa lokuthi makuwela ilokhuza umphongolo wesivumelwane umfula uyokuma kuze kuwele umphongolo wesivumelwane, umfula umile. Nangempela bathi malaba abathwele umphongolo benyathela amanzi eJordani avele oma, kwavela kwaqhamuka indlela amanzi abamakhulu ngapha nangapha, kwaba yinto nje engazi ukuthi imi kanjani, waze wedlula umphongolo wesivumelwane, badlula abantwana bakwaIsrayeli, bathe sebeqedile abuya wonke amanzi kwaduma yonke into. Manifunda incwadi kaJoshua nizothola lokho from first, nizofuna ukuthi nifunde incwadi kaJoshua from chapter 1 verse 1 kuze kube chapter 6, nize yonke uNkulunkulu izinto owazenzela uJoshua, imangaliso ayezenza uJoshua. Ngamanye amazwi lokhu ukuthi ulwandle lunomuke phakathi agcinanga lapho, nangesikhathi sikaJoshua ulokhuza iJordan yehlukana phakathi, kwawela umphongolo wesivumelwane, amanzi emile ngoba kuwela umphongolo wesivumelwane. Uthi-ke uNkulunkulu lamatshe awu-12 bothi ma abantwana beni bebuza ukuthi abekelwani lamatshe awu-12, bese nibatshela ukuthi ayisikhumbuzo sokuthi uNkulunkulu wathi ma ewela iJordani lama. Njengoba nalapha ephakameni enhlangakazi siye sithwale itshe, siye silibeke phezulu entabeni yasenhlangakazi, abanye abazi abanye bayazi ukuthi njalo makuwumhlangano kaJanuwari sihamba senze inkatha, bese sithatha itshe silibeka lapha enkatheni, bese silithwala siyana entabeni yasenhlangakazi, bese sifike silibeka saza abayinqwaba amatshe lapha entabeni yasenhlangakazi. Lamatshe lana ayisikhumbuzo sokuthi kule ntaba uShembe wakhuluma noNkulunkulu. Amen. Hayi ukuthi amatshe njengoba ngoba kudlalwa, amatshe ayisikhumbuzo afana exactly nalamatshe abekwa eJordani, othi uNkulunkulu bothi ma abantwana benu bebuza ukuthi lamatshe abekelwani la entabeni la eJordan, bese nibatshela ukuthi ayisikhumbuzo sokuthi kwathi ma umphongolo wesivumelwane uwela iJordani lama. Ayisikhumbuzo nalamatshe asentabeni yasenhlangakazi ayisikhumbuzo ukuthi kule ntaba yasenhlangakazi uNkulunkulu wakhuluma noShembe. Amen. Ayikho futhi enye indawo engiyaziyo esithi masifika kuyo sibeke amatshe ngaphandle kwentaba yasenhlangakazi. Kodwa ngendlela amaningi ngayo manje ngoba ungacabanga ukuthi kusukela ngo-1913 noma 1914 kuze kube manje na amaNazaretha ebeka amatshe laphana maningi kangakanani lawo matshe manje, inqwaba yamatshe, kodwa ayisikhumbuzo sokuthi uShembe wakhuluma noNkulunkulu kule ntaba.
esikhumbuzo ikhona-ke bengithi reading the Bible izonenza ukuthi nikwazi ukubona izinto eziningi ezenzeka la ephakameni ukuthi hawu kanti lento esiyenzayo kanti ushembe lapha lento vele ikhona eBhayibhelini hawu kanti lento esiyenzayo kanti ikhona lapha eBhayibhelini hawu yonke into esiyenzayo nizoyibona ukuthi iwukuqhubeka kwento eyayenziwa ngabantwana bakwa-Israyeli. Manje na-ke ekesizwe ukuthi ushebe uthini ngomthetho kaNkulunkulu. Uthi ubaba mkhulu kwenye intshumayelo yakhe labo abafihla iqiniso elithize emthethweni kaJehova ayiloba ngenceku yakhe uMose noma bekushintshe noma bekuzibe labo badla umlilo uqobo futhi uNkulunkulu akasoze akhulume lutho nabo ngosuku lokuvuswa kwelizayo. Labo bangabathengisi ngeqiniso ekukholweni bayoba ngabancinyane embusweni wezulu. Ushushembe ushushembe ukuthi umthetho kaNkulunkulu awushintshi. Umthetho kaNkulunkulu siphila ngawo noma laba abawushintshayo bebesho lokhu nalokhu nalokhu ngawo ngeke beze bengene ezulwini. Ushushembe ke uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi wayifundisa nangabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho labo abangovumelani nemithetho kaMose baya ebulahlweni. Ushushembe ushushembe. So akwazi ukucompromise ngomthetho kaNkulunkulu. Ngempela umdali akasoze axolela ukuhlanganiswa kwabanye onkulunkulu naye. Ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthatha uSathane ube umngane wakhe naye. Lapha ngizama ukuchaza ukuthi izinto esisuke siyihlaba ngoba zihlatshwe uNkulunkulu. Sisuke siyihlaba ngoba zihlatshwe ushembe. Uthi ushembe ngempela umdali akasoze axolela ukuhlanganiswa kwabanye onkulunkulu naye. Akasoze akuxolela lokho. Ngakho-ke uma sithi lapha kuleli bandla kufanele sikhulume ngoJehova kuphela, hayi ukuthi mhlawumbe senza ngoba sinomona wabantu abanonkulunkulu. Cha. Sisho ngoba sikhethe uJehova. Sisho ngoba ubaba mkhulu usifundise ngoJehova. Sisho ngoba uJehova uthena kakukhonzwa yena yedwa. Ngakho-ke asikwazi ukuthi sibuye sikhonze sibe nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova ngoba uJehova ukushilo ukuthi akafune ukuhlanganiswa nabanye uNkulunkulu. Uthi ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthatha uSathane ube ngumngane wakhe. Baningi abantu abangamakholwa abaphika imithetho kaNkulunkulu. NakumaKristu baphika imithetho kaNkulunkulu, naseNazaretha sebayiphika imithetho kaNkulunkulu. Kodwa ukuze thina lo nkulunkulu wakwa-Israyeli esebenzele kufanele ukuthi singaphumi emthethweni kaNkulunkulu. Kwenye indawo lapha kuJoshua uNkulunkulu uthi ungayi ngakesandleni sokunxele ungayi esandleni sokudla, uqonde uhambe ngomthetho kaNkulunkulu.
usathana akabathembisi lutho abantu ngaphandle kwezinto eziyize. Noma ubani ophula umthetho kaNkulunkulu uyokujezela lokho. Usho bamkhulu. Noma ubani ophula umthetho kaNkulunkulu uyakujezela lokho. Anachinji. Uyakujezela. Manje na ke emhlabeni wonke manje emhlabeni wonke exaggerate ngisho emhlabeni wonke asibe abantu bokuqala abagcina umthetho kaNkulunkulu 100% uma ngasekwenzeka ngoba uNkulunkulu usenzele into eyisimangaliso umhlaba wonke ongenakho ukuqonda noma ikhona noma ayikho kodwa thina siyayazi ngoba sihlala nayo awukho emhlabeni wonke akukaze kwenzeke ukuthi ingilosi ihlale nabantu kwagcina kwa-Israyeli namhla sekurepithekile nobaba mkhulu wayenayo kodwa ngeke ngikhulume kakhulu ngobaba mkhulu ngoba ubaba mkhulu wayevele Zulu thina singabantu sifana naye kodwa ingilosi ikhethile ukuthi ihlale nathi asivele ezulwini singabantu sifana naye kodwa uNkulunkulu usethembile ngathi ube nethemba lokuthi emhlabeni yena uNkulunkulu uyokwaziwa emhlabeni ngathi uNkulunkulu uyokhonzwa ileyo nto uNkulunkulu oyibheke kithi noyethemba kithi ukuthi ngathi uyokwaziwa yena emhlabeni ngathi uyohlonishwa ngathi uyodunyiswa and ikhona ngithi nginethemba mina lokuthi ziningi izinto uNkulunkulu osazozenzela zona as long as thina ngempela si passionate ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu. Ngikhulumile ngathi kufanele ukuthi sishumayele na Facebook sishumayele ngoba uma ungashumayeli thina ubani omunye uzoshumayela uma kungayithi esifakaza ngoNkulunkulu ku Facebook ubani omunye uzofakaza ngoba uNkulunkulu uthembe thina ubaba mkhulu uthembe thina ubaba ilanga nenyanga yezulu bathembe thina oMose bathembe thina Yeshua bathembe thina ukuthi ngathi esaselela emhlabeni uNkulunkulu uzokwaziwa ngathi uNkulunkulu uzohlonishwa and uma uNkulunkulu sikwazile ukuthi thina simenze ehlonishwe simenze aziwe simenze athandwe isimangaliso sesibusiso esizosithola isimangaliso esizosithola so umuntu nomuntu okuleli bandla akabe passionate ukuthi efune ukuthi uNkulunkulu aziwe uNkulunkulu ahlonishwe abenjalo ngiyazi ukuthi sizothwala kanzima ngoba vele sinamanje sithwele ngoba usathane wenza isimangaliso nganginovalo ukuthi uma siqala leli bandla mhlawumbe singasehlushwa ngamaKristu kodwa amaKristu akahlushwa what I have learned from experience ukuthi amaKristu aya-accept iningi lamaKristu ayakwamukela ukuthi abengazi seqala ukuba bazi akwemukela kodwa abantu abawusathane kithi amanazaretha izitha zethu ezinkulu amanazaretha ngasho ngathi mhla ubaba ngilokhuza ngicotshwa yathi ngilosi uthi baba ilanga ngikuthele ukuthi njengoba ukugcotshwa njena
amaNazaretha azokosa kodwa ngeke ekudle. Akashongo ukuthi amaKristu wathi amaNazaretha, and ngempela abantu abasosayo amaNazaretha, abantu abaqonda ukuthi beqede leli vangeli amaNazaretha, abantu abaziyo ukuthi lento esiyikhulumayo iyiqiniso ngamaNazaretha. Ngoba kuyo yonke into esiyikhulumayo we quote uJehova, we quote ubaba mkhulu. So akakho angaze ngikhulume into engenayo i-quotation kababa mkhulu. Ayikho. Uthi ubaba mkhulu, nina bokukholwa yamukelani incwadi yemithetho njengoba injalo, ningayinciphisi futhi ningayandisi. Kepha hambisani nesikhathi eniphila kuso. Hambisani nesikhathi eniphila kuso. Hambisani ugcineni umthetho kodwa hambisani nesikhathi eniphila kuso. Kusho ubaba mkhulu. Ngelinye ilanga ngabuza kwingilosi ngathi njengoba uthi leli bandla lohamba umhlaba wonke, uma sesivula leli bandla eAmerica kohlala kanjani esontweni ngoba eAmerica zikho lezi iqembu nakwamanye amazwe zikho. Yathi ngilosi ukhona yena umthetho kaJehova othi hlala kanjani esontweni? Ngathi mina angaze ngubone. Wathi ke uma ungakaze uboneke uyosebenzisa idiscretion yakho nendlela abantu evumelana nabo ngaleso sikhathi, ngoba uyobe ungaweqi umthetho kaJehova. Njengoba hleli ezihlalweni njena is because sihambelana nesikhathi esihlala kuso, esiphila kuso, kodwa esingaphambani nomthetho kaJehova. Uma ufunda umthandazo wokulala ukhuluma ngelokhuza ukuthi ikhuluma ngamaphupho, kodwa ukhona namhlanje umuntu owazi ukuthi ikhupho yini. Ukhona mina ngikhule umuntu uhlala ubaba kuphela esihlalweni, kodwa namhlanje nasonke esihlala esihlalweni. Ngekhathi zikababa mkhulu zazingekho izihlalo, kwakuhlalwa phansi, kuhlala inkosi kuphela, nazo khona isikhathi nenkosi nayo yayingahlali esihlalweni zazingekho khona, kodwa ngokuthuthuka zagcina sezikhona izihlalo. So yonke lento ayikho into esiyenza lapha ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngisho njengoba singawafaki nje amabheshu nezidwaba akuphambene nomthetho kaNkulunkulu, ngoba indosi yachaza la yathi uShembe wavumela ukuba kulokhuze kufakwe idwaba ngoba kwakuyisikhathi sabantu befaka idwaba namabheshu. Namhlanje abantu ngisho abangamaZulu abawafaka amabheshu. Wathi abantu bakwezi izizwe njengoba lenkolo lena ivuleleke zonke izizwe, ezinye izizwe zizothi hayi inkolo lena yakwaZulu. Ngakho ke yenzani into yasezulwini eyamukeleke ezulwini. Yathi emgidini imvunulo kaShembe iskoshi. Ngisho ungathatha ubaba mkhulu ngeke umfice efaka ibheshu, umfica esina ngesikoshi. Ngisho ungathatha ubaba ilanga uyomfika esina ngesikoshi. Isikoshi imvunulo yasezulwini. UmNazaretha ingubo yasezulwini. Nakumakhosazana ziningi imvunulo ezaqhamuka noShembe. Kodwa le mvunulo yamakhosikazi kwakuseyimvunulo yakwaZulu, nemvunulo yamabheshu kwakuyimvunulo yamaZulu. Mina ngikhule ingekho imvunulo ungasinwa ngamabheshu.
usinamakhehla amadala athi ekholwa ayevele efaka amabheshu. Ngafika mina ngakhula kunjalo. Wawungekho mina ngikhula ekuphakameni. Ibingekho indawo lapho okusina khona abantu abafaka amabheshu. Abantu abamabheshu bebesina nesiposhi ngoba ayingekho. Kodwa imvuno ilokhuza kuze ikoshi mhlawumbe ungafica ikoshi zehlukene ka6 zisine emgidini kodwa ngeke uyifice imvunulo. Abemvunulo bazoba phakathi nenokhuza nezikoshi ngoba imvunulo abheshu bathina abantu abadala abangamakhehla abathena bekholwa babevele befaka amabheshu. Ngesikhathi kababa mkhulu bonke abantu babesina nezikoshi. Ngesikhathi kababa mkhulu abantu abaningi babengabhingi ngisho ungathatha ilokhuza ithombe kababa mkhulu ehleli namakhosikazi namakhosikazi ahleli nawo ayengabhingi. So manje kuye kube sengathi uma singabhingi ukuhlubuka ahlubuki ngesikhathi kababa mkhulu bangabhingi njengoba sekukhuluma. Ayikho into kaNkulunkulu esisuke kuyo kodwa sihamba nesikhathi kodwa esingaphambani nomthetho kaNkulunkulu. Ngoba ngeke ngisho ngithi ngoba sesiphucuzekile asingene ethempelini nezicathulo. Asikwazi ukusho lokho. Ngoba umthetho kaNkulunkulu ukuthi singakwenzi lokho. Umthetho kaNkulunkulu singakwenzi. Kodwa okuvumayo ukuthi sikwenze kufanele ukuthi sikwenze. Njengoba ekhuluma umkhokheli ekseni ethi isabatha efanele sigcine noma ifridge ishisa kodwa uyayikhiphe enikele ngoba ingekho indlela engenza ukuthi ngayo ama-fridge nezimoto sikwenze kungashisi. Kodwa siyakunikelela ukuthi Nkosi konke lokhu okushisayo kodwa engenayo indlela ukuthi nicishe ngalomnikelo ngicela Nkosi kuba ungiphethelele ngoba anginayo indlela yokucisha. Kodwa engisho lapha uthi baba mkhulu nina bokukholwa yamkelani incwadi yemithetho njengoba injalo ningayinciphisi futhi ningayiyandisi kepha hambisani nesikhathi eliphila kuso. Amen. uNkulunkulu muhle futhi unomusa. Ushishela ukuthi akulona icala ukuhambisana nesikhathi ophila kuso kodwa hayi ukuthi uzothi ngoba namhlanje na bonke abantu bakhonda amakhanda bese nawo usudunda ikhanda ukuthi isikhathi esiphila kuso. Yizo uNkulunkulu esho ile ukuthi ungakhonda ikhanda. Hayi ukuthi uthi abantu ngoba baphuza utshwala bose ukuthi hayi isikhathi esiphila kuso bonke abantu baphuza. Cha. Isikhathi esiphila kuso entweni evumelekile. Uma impossible uNkulunkulu futhi unomusa akakwazi ukubulahleka entweni eimpossible. Njengokuthi njena akufanele ukuthi ngesabatha ngabe siyahamba ukhaluluka. Kodwa isikhathi okwafika ngaso umthetho kaNkulunkulu kwakusi abantwana bakwaIsrael babe sehlane behleli ndawonye. So today it is not possible ukuthi ungakwazi ukwenza njalo ngoba bonke laba bantu bebengeke beze lapha esontweni uma kuzothiwa ungahamba ama-kilometers awu-10 ngesabatha benizoza kanjani esontweni. So uNkulunkulu unomusa. uNkulunkulu uyayi-understanda into impossible ukuthi uyenze. Njengoba ngangisho ngelinye ilanga ukuthi uma ngabe ingane izelwe iyanikezwa amanzi ashisayo iyabaselwa umlilo ngisho kuyisabatha because isabatha lakhelwe ukuthi ngalo kufa umuntu.
alakhelwe lokho. So leyo nto uma inengozi yokuthi ibulale umuntu ayikwazi ukuthi hayi ngoba kuyisabatha sizogcina umthetho, ngoba umthetho kaNkulunkulu wakhela ukuthi ukhonze uNkulunkulu kodwa ayakhela ukuthi ubulale umuntu. Inkosi uselokho nekuzwile. Amen.